siphinde sinamukele babukeli lapha ekhaya Jikelele. Sibuke kakhulu ngokuthi ke nihlanganyele kanye nathi la ohlelweni oluyingqayizi vele ekhaya Jikelele. Nisahlezi nami noxolo kaMtshalo uMamwali kanjalo ke noKholosa okaLubisi uMadlongothi. Madlongothi hayi jonga sijonge ibanyana ngokuntombi. Hayi mfethu sibambe imoya. Yabona makuthuba imoya uthe. Sithe mntasekhaya because kule timente yendebe ehlabathi isezandleni zabo. Uba ngaba bayayiphosa andazi yokwenzeka ntoni. Hayi phela uzawukwazi sana kukubi mayibaphosa phela bazawubuya ekhaya kaloku. Yini kaloku senditsho kaloku basibeke kwinqonqe liphezulu sesithembele bona kuba neItaly ngathi jonga ibajimele. So nje ayikhona vele kuzobe ku-interesting impela ukubona ukuthi ngabe izozala inkomono kulomdlalo webanyana. Kodwa nje hayi umqeqeshi nje mengenza lokho abantu abakushoyo. Oyini Desri. Hawu siyacela mhlawumbe singaphahla okanye singathini. Unozinti lo obehlezi ohlaliswe ebhentshini crucial ukuthi akabuyi. Phela uRifile Jani ulimele kade ngimbone yazi la ku TikTok yazi ukuthi usezufake yabona into esemlenzeni ungabe ulimele uhamba nje ngeinduku so nje wasikhohle ukuthi uRifile Jani usangadlala ulimele nje ngeke asakwazi ukuthi simbonise inkundla. Kanti ungomunye kwabadlali phanje ngoba ukapteni yazi umsebenzi kakapteni eteamini ugqugquzela iteam ukuthi asambe amantombazana siya ladies when I do that yabona ugqugquzela abadlali nabo throughout nje igame ngabe kusokudlala so kungabe bikho kwakhe naye kusishile nje ispace esithize lapha eqenjini. Kodwa mabaqiniseke into yokubana uMzantsi Afrika ulapha emveni kwabo sinabo sibanikeza inkxaso yoqonda ukhumbule kaloku nawe embukeli into yokubana ibanyana incwase ukuzibeka kwindawo kumjikelo wamaqela ayi-16 kwitimente eWellington ngenene nathi kaloku siyekhaya Jikelele siyazinca ngabo oko sibabona siye sayenza imbali ngaphambili wena mamtshana ngoba ngaphambilini mabeya kwi-World Cup bandla abana nje kuyogcina abafanga ngisho negoli elilodwa abatholanga ngisho nepoint elilodwa ababuyela ekhaya so ke at least yabona kulonyaka ukuthi bahambile bayidlalile imidlalo emibili sebezodlala lona futhi uma bengawina lona nje we-Italy sebezongena kuma-knockout stages lapho kuthiwa khona uwafa and I mean this will be a big win especially ngoku sikwinyanga yamanina so nyani sentsho yenzeka nyani lento sikwinyanga yamanina uwafa usho ukuthi ke uwafa phela usho ukuthi awashawa sekwama-knockout wanozisa uyaphuma kodwa nje singakujabulela ukuba kwila 16 nathi sisho ukuthi hayi njengebanyana Ningizimu Afrika iyangena kwila 16 ye-World Cup sizayibalisa izoba yimbali lento enditshoyo into yokubana noba mhlawumbi andifuni ukuthi noba yazi xa ucrose i-fingers u-example ukuthi hey okusalayo lento abayenzileyo izoba sezimbalini zoMzantsi Afrika sizawubalisa sithi nayo ibanyana yasibeka kwinqonqe eliphezulu njengoMzantsi Afrika sikwinyanga njalo ke wena mamtshali inyanga apho sibhuyezela amanina ndicela mamtshali nini abo ke mamtshali abantu abagqwesayo umxholo walonyaka uthi innovation and technology for gender equality uyawuqonda kaloku nawe umbukeli into yokubana ngoku sikwisigaba sesine sobuxhakaxhaka bemihla i-4th industrial revolution ngabala makhumsha iyawugcinanisa lo mxholo into yokubana amanina funeke sibe kanti siyazibandakanya kwizinto zochwepheshe i-technology and kuhle kakhulu wena mamtshali because yawabona amanina ngoku into yokubana bayadominate in male dominated industries into enhle kakhulu ebonisa into yokubana nawo amandla sinawo lamandla kuthiwa amadoda anawo nathi singamanina sinawo sikona makuvakale njengamanje ke embukela ngasiqu nje ngaseyitolo siyabuya emva komzuzwana. Lingatsho igwitsho mbukeli selusazi into yokuba asifikanga sigalelekile singumthombo wolwazi ophala phambili Ekhaya Jikelele sikamagusha esinqenqeze kaloku kwimiqolombeni nasemalwandle nakuzo zonke izicaka kuba sivumile ngenene wawusibona ndiqinisekile mbukeli into yokubana nawe uthe ingqakuza mngaza amehlo kwaye uqoqa indlebe kuba uhlelo lwakho lithandayo sele lukhona kuninzi ke esikuphathele kona namhlanje isimo semidlalo ndixelela ntoni nambukeli qiniseka wena into yokubana ugqusha lazi ndimlo ke uKholosa kaLubisi unokanye
imizi kwaye ke ndihamba nayo mamtshali. Yes. Mbukelisa silishaya salibhuqa ke ihora lokuqala lohlelo ekhaya jikelele yithi laba. Yazi madla ngothi izolo bengicabanga ngithi he uyakhumbula indlela sasilungiselela ngayo salungiselela lolu hlelo. Hey kubhekele nale. I-lightly ngekho. Kodwa bheka manje bukuthi sasikuphi. Hey hayi jonga sana yazi into yakho xa uhamba nayo uyithembe iyawufika. Yes. Mbukele njengamanje ke sesikhathi ukuthi sibheke ihamba phambili leli hora. Sergeant Moses Mabasa uzawuqhubeka nokunika ubungqina kwityala lokubulawa kukaSenzo Mayiwa kwinkundla ephakamileyo ePitoli namhlanje. Sikhombisa ukudamba isimo eRivali enyakatho yeGoli lapho kuqubuke khona uthuthuva phakathi kwezakhamuzi nabamba ezimayini ngokunemthetho kule ndawo. Wababiza bonke uNowa wabakhela inqanawe wathi imvula iyeza ngena nawe. Hi igama lami Bethusile wakwamcinga imvumi yegospel. Thank you for watching Ekhaya Jikelele. Ngena nawe. Liza kuqhuba ityala lokubulawa gxebe kukaSenzo Mayiwa kwinkundla ephakamileyo ePitoli namhlanje. Umabasa unqinile izolo kuba iifoto ezibonisa imfumba yemali kunye nezixhobo zodidi oluphezulu zifunyenwe kwisixhobo esathinjwa komnye wamadoda amahlanu atyholwa ngokubulala uMayiwa ngonyaka ka-2014. Sergeant Mabasa lingqina likarhulumente lesihlanu kunye nomhlalutyi weemfonomfono wesibini ukunika ubungqina elandela uColonel Lamberto Steyn. uColonel Steyn ke unqinile ukuba umtyholwa wesihlanu uFisokuhle Ntuli uye wanxibelelana nowayesisinqanda mathe sikaMayiwa utyheli Khumalo ngaphambi nje kokuba kubulawe uMayiwa. Epheko sophulwa ngemibuzo izolo uSteyn uvumile ukuba inombolo yemfonomfono ibingabhaliswanga ngegama likaNtuli. Kusenjalo sibe nengxoxo nongodi wezomthetho umeli uSiqulu weDonda Attorneys ukuchaza kabanzi malungana nokuhlalukayo ecaleni lokubulawa kaSenzo Mayiwa. Uxulu ubalula ukuthi njengoba leli cala selenganyelwe ijaji elisha indlela elisingethwe ngayo ikhombisa ukuphuthuma. Ujobelela nangokuthi ke kuyashaqisa nokho ukuthi kungenzeka abasolwa ukuthi bake baxhumana ngomakhalekhukhwini ngaphambi ke kokubulawa kukaMayiwa nokuthi futhi omunye wabasolwa kuthiwa waxhumana noKheli Khumalo owabe eyintombi kaMayiwa. Ngoba sikhuluma nje ufakazi sokhona manje osifakazi wesihlanu ngicabanga ukuthi uSergeant Mabasa kodwa okubalekile sisinoxolo ilokho ukuthi phambilini sikhumbule besingakaqedi ufakazi wamiswa ke uJudge Mawumela kodwa ufakazi sikutholayo manje buhlukile nobaqala ngoba obaqala ukukhumbula ukuthi uColonel Steyn ubengakabizwa uMabasa ubengakabizwa into ayenzile uadvocate Baloyi uvele wabiza ofakazi abanye ayengababizanga waseqaleni waqala ngabanye kodwa lokho kukhombisa ukuthi ke sekukhona isivinini esikhona nanokuthi ufakazi ke ovelayo manje yilobo uvele babengabizwanga eqaleni ngoba babengakabizwa kodwa kulokho uvele waqala ngabo ingakho sesithola ubufakazi obunjengalobu ukuthi uma ubheka kodwa noma ungakabhekisisi kakhulu uhlukile futhi bukuthanda ukudida kakhulu lokho bese kulindelile. Emva kobufakazi ke obethulwe uColonel Steyn lapho etshele khona inkantolo ukuthi kwaba khona ukuxhumana phakathi kaKheli Khumalo kanye nomsolwa wesihlanu uFisokuhle Ntuli ngaphambi kokuthi kubulawa uMayiwa. Engabeke lobo bufakazi bungase buholele inkantolo ekutheni mhlawumbe ithole isisombululo kuleli icala. Uma ukubuka ngoba bengishilo ukuthi ubufakazi obusha besingabulindelanga kuyashaqisa khona ngoba bekukhona ukuthi nabo omangalelo abazana nanokuthi futhi ukuthi uKheli ngeke nje umzekelo uKheli Khumalo ngoAugust wakhuluma Makushiwo wakhuluma noSifiso Ntuli umangalela wesi5 waphinda wakhuluma noSifiso Ntuli futhi usesele izinsuku eziyishumi nanye ukuthi uSenzo Mayiwa kula lokho kuyashaqisa kodwa manje esingakutholile okwamanje mhlawumbe uSergeant Mabasa ngoba naye ungodi kwezobuchwepheshe uzokucacisa asikuthola ukuthi yipi inkulumo ababeyikhuluma yayithini
ngoba kube siyakuthola ngabe sinakho ukuthola ukuthi mhlambe ukubulawa kwaSezwe kwahlelwa ibona umangalela kakhulukazi umangalela wesihlanu noKelly Khumalo kube khona inkulumo ecacile manje kukhona ukuthi bakhuluma kodwa manje bathi ngoba asikhumbule phela ke embukeli ukuthi into ebalekile ukuthi ufakazi kumele sikuthole ubufakazi obunganakho ukugabaza yabo mangizokubeka nje ngesilungu bathi kumele kube ubufakazi beyond reasonable doubt okuchaza ukuthi kumele kube ubufakazi obunganakho ukugabaza ukuthi hayi lapha sinobufakazi bobuchwepheshe kwaxhumana uKelly Khumalo nomangalelo nayo inkulumo futhi eshiciliwe evelayo ukuthi kwathiwa hayi ungafika ngesikhathi sokuthi bese uyamdubula uSezwe Mdikabulawa mhlambe umzekelo omunye kube ukuthi khona imali abavumelana ngayo manje lokho akucacile ingakho ngithi yebo kuyashaqisa khona kodwa ufakazi ke kumele kuqine kuvela ukuthi khona noma bekuplanile. Anikwe ibhayili eyinkulungwane eziyishumi zamarandi amaphoyisa ayisishiyagalombili abhekene nezinsolo zokushaya amalungu omphakathi amathathu enkantolo yemantshi yaseRandburg. Lesi sigameko ombukeli esenzeka emgwaqweni othola waye ku-N1 eGoli sasabalala ey'nkundleni zokuxhumana. Lamaphoyisa ke kukholakala ukuthi awuphi kolukhethekile oluvikela iphini likamengameli uPaul Mashatile abhekene nezinsolo zokukhomba ngesibhamu, ukucekela phansi impahla, ukushaya ngenhloso yokuzwisa ubuhlungu, ukushayela budedengu kanye ke nokuphazamisa ukusebenza komthetho. Lamapolisa ayinxalenye yebutho labalindi bakasekela mongameli uPaul Mashatile abekwe izitholo eziquka ukukhomba ngompu, ukonakalisa impahla, ukubetha ngenjongo zokwenzakalisa, ukuqhuba ngokungakhathali kunye nelinge lokusingela phansi ingalo yomthetho. Esisiganeko sashicilelwa ngumqhubi wemoto wazibonelayo kwenzeka kwaso. Imantyi uHleziphi Mkhasibe ixelele inkundla ngokuxhalaba kwayo ukuba abezotshutshiso bengekazi ukuba baza kusebenzisa yiphi indlela ukuphica umuntu owasasaza olushicilelo kwiminatha yoqhagamshelwano. Uthe akunakuba kuhambiselana nobulungisa ukugcina abamangalelwa benkolonkolozo eziseleni. Imanyano yamapolisa isaphu imemelela ukuba kulindwe ingalo yomthetho yenza umsebenzi wayo. There is nothing extraordinary here. Bail is not a punitive measure, or it does not even have any effect on the trial. Let us allow the trial to run its course and see the outcome thereof. Elityala lihlehliselwe umhla wama-27 kuSeptemba ngelixa kusaqhutywa uphando. Ithomalele imeko yaseRiverlea kumazantsi eRhawuti kulandela uqhankqalazo ngokombiwa kwemigodi ngongekho semthethweni nokulwa kozamazama. Okulandela ukudutyulwa kwabulawa ozamazama abahlanu ngempelaveki. Abahlali bendawo yoGobityholo izamimpilo bathi sele lilixesha ukuqhubeka imilo kule ndawo. Komvulo umphathiswa wamapolisa uBhekicele uqinisekise abahlali ukuba bazayibeka esweni le ndawo. Iphathimandla emkhandlwini idolobha waseKapa zithi kudutshulwe kubhekiswe emaphoyiseni ngesikhathi osomatekisi bevale umgwaqo enkabeni yedolobha eKapa izolo. Iphathimandla zithi ukuvalwa komgwaqo kuqale emva kokuthi eshaqe amatekisi ayi15 abengekho esimweni esifanele ukuba semgwaqeni. Ngokushoyo kwephathimandla abashayeli bamatekisi emva kwalokho bahlanganyele ngaphandle kwesikhumulo samatekisi baqala ngokuthelekela ngenduku elinye lamaphoyisa. Abashayeli abebebhikisha babeke sebevimba abanye ozakwabo ukuba bangene esikhumulweni samatekisi ngenhloso yokuzwakalisa ulaka lwabo. Ngenhloso yokudambisa isimo ke amaphoyisa kamasipala zamile ukufuthisa isesikhalisunya embezi kodwa ke kwanhlanga imuka moya. Ityala lobuqhophololo ngomngcwabo katata uNelson Mandela lihlehliselwe umhla we-10 kule nyanga yinkundla ephakamileyo yaseBhisho kwiphondo leMpuma Koloni. Akukuze emva kokuba umtyholo wokuqala uPhumlani Mkolo efake isicelo sokufumana oko kushicilelwe ngonomyayi. uPhumlani ke uyakholelwa ukuba oko kuzamvumela abe nakho ukusebenzisa amalungelo akhe ngokufanelekileyo.
Ijaji ephethe ityala ivakalise inkxalabo ngolibaziseko kweli tyala. Abatyholwa bajongene netyala lobuqhophololo kunye nokuthutyeleziswa kwemali ngokungekho semthethweni. Abatyholwa baquka owayengumphathiswa wezempilo eMpuma Koloni uSindiswa Gomba, owayengumlomo waseBuffalo City uLuleko Simon Nzele kunye noZukiswa Ncitha owayengusodolophu wakwimasipala ombaxa iBuffalo City. Eli tyala ke limayelana nokusetyenziswa gwenxa kwezigidi ezilishumi zeerandi eBuffalo City Xebe ngexesha lamalungiselelo eenkqubo zesikhumbuzo ngongasekhoyo utata uNelson Mandela ngo-2013. Lezi ndaba ke mbukeli kuleli hora siphetha ngokubheka indaba ezenzeka emazweni angaphandle. Owabe ngumengameli waseMelika uDonald Trump uthweswe amacala okuzama uguqula umphumela wokhetho lobumengameli kuleli yazwe ngo-2020. Emacaleni akamuva athweswe wona uTrump ubhekene namacala amane okwakha itulo lokubhozomela umphumela wokhetho ngenhloso yokuvimba ukuba uJoe Biden namenyezelwe njengomengameli waseMelika ngokusemthethweni. Ithimba labashushisi lithi wabeke esesabalalisa ulwazi abe azi kahle kamhlophe ukuthi lungamampunge, waphinde futhi washoshozela nezenzo zodlame okwabe kushaya indiva inqubo yentando yabantu eMelika. Leli ke ihlandla lesine uTrump ethweswa amacala ayamene nobugebengu kulezi inyanga ezine edlule nakuba ephezulu komkhankaso wokhetho lesikhundla sobumengameli ngonyaka ozayo. Njengamanje ke mbukeli ake siphose iso ke sibone ukuthi kumi kanjani lapha esimoni sezulu. Inkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya Jikelele kwinkqubo ndaba yakho uDTT. Mbukeli kubalekile ukuba nabaqhubi abanezakhono nabanolwazi kwaye abanciphisa isandla kwingozi ezindleleni. Leyo ke yinjongo yencwadi entsha ethe yabhalwa ngumbali Mavundla ethi Kids on the Road. Le ncwadi ke inika abafundi abancinci ulwazi oluseko ngemithetho yeempawu zendlela kunye neendlela ezahlukeneyo. Yabafundi ke abakwibanga lokuqala ukuya kwelesixhenxe, kodwa ke ingasetyenziswa ngabafundi bezikolo eziphakamileyo. Ukanti ke sinaye namhlanje kwindlu yethu yosasazo. Masikwilise sikwamkele mbali enkqubeni ekhaya Jikelele. Uyaphila? Ngiyaphila sisinoxolo njani? Ngiyaphila kukholosa. Unoxolo nantya engapha ya. Kukholosa siyavuya ngokuba ube nathi kwaye ke congratulations ngokubhala incwadi yabantwana ethi Kids on the Road. Ndiyaqonda into yokubana le ncwadi uthe wayibhalela abantwana abakwibanga lokuqala ukuya kwibanga lesixhenxe. Yes. Ubone kutheni nje kubalekile into yokubana ufundisa abantwana ukuba bahlale njalo benolwazi ngokwenzekayo ezindleleni, bazazi science nayo yonke into eqhubekayo ezindleleni? Ngo-2018 bengi-involved kwi-project ngisebenzela i-workshop yeimoto. So umqashi wami ngaleso sikhathi wayenama-projects amaningi for i-charity. So one of the projects kwakuwukuthi usiza ingane zaka-matric ukuthi zithole ama-driver's license ayikhokhele. Manje wayenenkinga eyodwa ukuthi ingane ziyafeyila and yena kanaso isikhathi. Wayesengenza responsible for leyo project. Kase ngiyabona ukuthi no, ingane ziyafeyila ngoba i-information eku-K53
but it's very intricate for bona ukuthi bay understand even though sebefike ebangeni la ka matric. So ngabona ukuthi no kune gap. If maybe bangayiqala le education from an earlier stage, by the time sebefika ku matric sebe nolwazi at least oluncane sebe experienceile imithetho yemgwaqo kanye nemoto nanokuthi kusetshenzwa kanjani emgwaqeni kungaba lula for bona. And then ngase ngiza naleli cebo lokuthi ngibhale incwadi iK53 Junior. Kusho ukuthi nje kwingomso asizubana abantwana abazawenza isiphithiphithi apha endleleni into ethi ke asizuzibona nezongozi. Inhle kakhulu lento yenzile into okubana kuba nesixhosa siyangqina into okubana ligotywa liselula. Uyaqonda into okubana umfundi okanye umntwana awuzawuthi afunde lencwadi uzawuqhamla nto, especially also not just into obana azi mhlawumbe into okubana i-science emgaqweni zithini, but also abe nolwazi nge-career path angazifumana kwi-automotive industry. Ungasichaphela banzi into okubana umfundi ozayifunda lencwadi intoni azayizuza? Kuningi kangakuzuza. So incwadi le i-divided into 2 parts ngoba iqala from grade R up to grade 7. So as we understand now amabanga lawa ahlukene kakhulu. So from grade R up to grade 4 or grade 5 ithi ukubalula kancane mangi introduce i-concept yok drive nemoto ngisebenzisa indlela engazuthi i-storytelling bezokwazi phela ingane ukuthi nabo zibe interested. Ngibuza ukuthi how uma ngabuye esikoleni uyayibona isayine kanje, mangabuye esitolo uyayibona isayine kanje. And then mase siqala ikhuphuka incwadi iya ngokuya ngokuqeqesheka from grade 6 up to grade 7 isiyaqala manje sithi ukubanzinyana ngoba ngiunderstand ukuthi ibanga selithe ukuya phezulu kancane bese ngiyaqala ngibafundisa ngama careers ukuthi automotive industry ayigcini nje ngemoto ngokushayela kuphela. Ungakwazi ukuthi ube u race car driver, ungakwazi ukuthi ube engineer ngaphezulu kwalokho futhi ungakwazi ukuthi ugcine usuyivulele nebusiness lakho. So eSouth Africa uArrive Alive uthi ingane zishona kakhulu emgwaqeni than anywhere else. Like road crashes are the #1 natural killer for children. So le information ibaluleke ukuthi uma ngabe into ungayazi mawungena emgwaqeni uyakwazi ukuthi uthuke, but mawungabe uyiqeqeshile ingane isesencane uyinikeze leyo information iyakwazi ukuthi mangabe ingaphandle ikwazi ukuface, ikwazi ukufunda nama road signs. Ingane futhi ziyalahleka uma ngabe ingane ikwazi ukubona i-road sign ukuthi no mangiye ekhaya mina kukhona i-road sign kanje, and then niyakwazi ukuthi mhlambe nisize igcine sifikile nasekhaya. Wow, this is profound because ndiyaqiniseka into okubana umntwana especially xa uzojonga kwizikole semaphandleni the only information regarding i-automotive industry into yokubana xa usemgaqweni look left, right, left again before you cross the road. Ide ibe ingoma, but when you took it further into okubana wenze incwadi ungathi mhlawumbe lencwadi yakho yohluke njani kwezi incwadi ezithe dlundlu ezizofundwa sithi mhlawumbe ihluke njani lena? Ingaba mhlawumbe also because uyathetha ngezinto abantwana abazazifunda kuyo lencwadi, which I believe it's theories. Ingaba mhlawumbe zikhona i-practicals where umntwana mhlawumbe apha ezawufumana ithuba lokuba abe semgaqweni ezizinto afunda ngazo akwazi into okubana azibone? Ngiyafisa ukuthi incwadi iqeqesheke ngalolo hlobo. Okokuqala bengithanda ukuthi incwadi ingene ezikoleni, ingene kuzo zonke izikole ezikhona eSouth Africa, okokuqala lokho, so that uma ngabe i-education fanele ukuthi ibe practical. That means ingane esikoleni fanele zithole ama skills abazokwazi ukuthi basebenzise kusasa. So wonke umuntu mayiphuma esikoleni uyabuza ma apply umsebenzi uyabuzwa ukuthi uyakwazi ukudrive, how ngifunde nini manje ukudrive, but le ncwadi lena iyakwazi ukuthi ivale leyo gap leyo. And ngokuya ngokukhula ngiyayibona nje incwadi isine driving school yabo dado abancane bekwazi sisebenzise i-technology khona into ebizwa kuthiwa i-virtual reality. So ngiyafisa ukuthi ngipartnerishe nama corporates who are interested in giving back to the community when it comes to ama projects afana nawami, because isiza abazali, isiza zona izingane, isize futhi kanye no government ngoba siyazi ukuthi la eMzansi thina lapho sihlala khona uma ngabe ufuna i-license kukhona nje imali nokhoshokosho nje obenzakalayo. Umuntu angagcina ekhokhe imali engango 7,000 up to 10,000 and akubuyizi imali
kangako ukuthi uthole license la eSouth Africa akubizi kangako so ngenxa futhi ye corruption ngizama ukuthi sikhephe leyo nto leyo corruption if government knows ukuthi lesi skill lesi wonke umuntu esemgwaqeni uyifunde lento esesemncane waqeqesheka wa trainwa esesemncane then they know ukuthi wonke umuntu esemgwaqeni one uphephile ufundile uqeqeshekile uyayazi into ayenzayo akayithenganga license and ndiyaqonda I mean we can all agree that kids are just inquisitive by nature umntana mhlambe afunde lencwadi afumanise ba oh okay uthi fumanise bana okay ikhona imoto apha ekhaya umama mhlambe udla ngohamba ndiyasazi nesikhiya sizawuhlala phi awucingi ba mhlambe this information umntana aseyesazi into kubana kwenzeka ntoni emotweni kwenzeka ntoni because seyixhobisekile uyaqonda into bana jonga ndiyithethe le way don't you think mhlambe lonto izawumenza into kubana okanye influence ba athathe isitixo athi khawuthi ndike ndiyibona because abantwana they are so inquisitive don't you think into bana izawuphemelela I think so I think lencwadi iza as an assistance in that ngoba ingane vele sesibonile ukuthi ziya driver from 9 years mhlambe futhi even younger than that from 9 years kuyaphezulu bengakabi na license but la incwadini iyasho ukuthi umuntu ovumelekile ukudriver la eSouth Africa fanele abe na 18 ukuze uthole license fanele ube neminyaka o18 ongaphezulu so mina ngisiza abazali ukuthi lezi ingane zabo lezi sezi interested vele at least azi ukuthi okay mangihamba noma if anything happens at least ngazi ukuthi i-emergency handbrake ngayithola kuphi if anything happens ngiyazi ukuthi nayi ama brake pads ala so makayithathe because uyayazi bananga ama brake pads makayithathe endlini umntwana already sebeyazi vele so I'm just bringing this book as a mediator ukuthi already they're out there but at least let them be out there while equipped with the knowledge so that at least they'll be safer last year la Joburg Boksburg there was one of the biggest accidents a truck driver who went under a bridge because he couldn't preempt ukuthi just how you know ukuthi lide kangakanani bridge so uma ngabe uqala education kanje from an early age that means by the time umuntu esekwazi ukudriver ezinye izinto we can avoid them they can almost preempt ukuthi no I cannot go there because I'm an experienced driver sengiyakwazi ukuthi ngikwazi ukukala imigwaqo ngikwazi ukukala indlela and then say avoid izinto ezifana nalezo that accident cost many people their lives because it was a gas tank so also for even truck drivers because bona bahlezi besemgwaqeni by the time they are of the driving age they should at least know the rules only to go into the practical but njengoba ngishilo ukuthi khona izinto ezifana no virtual reality that we can incorporate when I open my mini driving school for babies halala it's going to happen yes I believe so yes so not only theory side but I am planning to incorporate the practical lessons of it all yes so ngendlela othetha ngayo mntasekhaya ndiyafeel into kubana jonga ufuna abantwana besemgaqweni ndihlebele would you maybe propose to mhlambe isebe lezemigaqo into kubana mhlambe iage noba ingathi 10 15 hayi hlelela mina nje kuphela you know what ngizobanikeza nje i shout out ngoba kukhona but they inspired me as well khona I company ebizwa ngokuthiwa iSquadra baqeqesha ingane ngokudriver it's sort of like F1 mini F1 for kids it's here in Joburg so there are safe ways to put kids on the road like miniature driving schools even Johannesburg Metropolis Department they do have a building that is a mini driving school for kids where bahamba nabo ngama go-karts bahamba ngama jeep abo ngama BMWs abo ase nama battery so already leyo experience it's not something new that I'm bringing but I'm just formalizing it and making sure ukuthi yonke into yenzeka ngomthetho amazing and ndiyayithanda into kubana uzama incorporate you know theory with practical njengosisho into kubana in future uyafuna into kubana ube ne practical lessons ingabi theory kuphela nento kubana uyamemelela isebe lezemfundo ikwazi into kubana lencwadi ibe sesikolweni because ngokutsho kwakho uyangqina into kubana the education system is really not doing enough especially now that we are in the 4IR ndifuna ukwazi into kubana how is the reception because lencwadi ngiyabantwana ngabona
abazawunqina into yokubana jonga Kids on the Road. How is the reception? The reception has been great. Kids love the book because kids love to be on the road. Ba fascinated ngeimoto, ingane zayithanda imoto. But for the most part ngeke ngaxabana nabazali njengoba ubushilo ekuqaleni ukuthi hey ingane zizontshontsha ikhiya zemoto. But I have ama primary schools and also ama creches that have bought the book, and because they felt this part of the education is important. I think ama public schools asele emuva kancane because bona they didn't jump into it. But I found out with some private schools they do have a section ebizwa ngokuthiwa yi-road safety. Okuyibona bang-engage kakhulu ukuthi ngicela uze uzofundisa iy'ngane about imigwaqo, thina siya-incorporate lento le ku-curriculum yethu. But public schools they're more of kunemthetho kufanele ukuthi bayilandele ukuze bekwazi ukuthi bethole leyo education. But abazali ba 50-50, abanye bayathanda, abanye bathi inhle into yenzayo, abanye bathi hey uzosonela ingane. But othisha they understand because they deal with children every day. Bayazi ukuthi ingane ukuze ifike esikoleni ihamba ngebus, ingane ukuze ifike esikoleni ihamba nge-staff taxi. So at least lezi zinto ezila encwadini bayakwazi ukuthi beyibone mangabe besendleleni, and then it also becomes part of the lesson. Wow. And the fact that you are born into yokubana izimvo ziyabetha-bethana, I believe that affirms that you are on the right track. And qinisekile nakumbukeli pha ekhaya owona mbuzo otshotshe enhle abazibuza wona into yokubana le ncwadi ndingayifumana phi. Omnye umzali uyaqhushalaza kungoku uthi ndiyayifuna le ncwadi, nomntwana uthi mama ndiyifuna kungoku. Ifumaneka phi incwadi, imalini? Incwadi u-250. I am Joburg based, so kune bookshop esemelville 27 boxes. I-book circle capital webengayithola khona abantu incwadi, kanti futhi ngine online platform, e-commerce platform ebizwa ngokuthiwa yi-Paystack. So uthi Paystack/Kids on the Road. Ungasithola futhi na ku Facebook ku-Kids on the Road, usi-inboxe ne-link to the website yethu, uyakwazi ukuthi uyilandele khona bese uya-order incwadi. Naku WhatsApp futhi uyasithola, i-WhatsApp number ikhona ku Facebook page yethu, ungakwazi ukuthi usithole khona. No say Eastern Cape, KwaZulu Natal, yonke indawo. Order online ngiyakwazi ukudeliver everywhere la eSouth Africa. Kanti futhi ke ngiyazi incwadi ithi Kids on the Road, but also thina sine section la eSouth Africa beze kuthiwa ama-abet schools. So uma ngabe kukhona abangakaqeqesheki kahle ngokufunda, bangakwazi ukuthi bayithathe le ncwadi bayi-incorporate, bayiqale ngayo ulwazi lo-K53 baqale ngalo ukuze bakwazi ukuthi mase sebefika ku-K53 bakwazi ukuyi-understanda kangcono, because i-K53 junior isummariziwe kahle kahle. Khayiphinde inamba emnandi yaphindwa. Ithi inamba yakho mntasi? Inamba ithi 07666 11795. Phinde 07666 11795. Aw yebo. Mntasekhaya Mbali Mavundla, siyazinca ngomsebenzi owenzayo, especially you are bridging the gap, especially kwezinto sizibonayo ziyasilela. Siyathemba into yokubana abantwana abakwazi into yokubana benwe nayo nale ncwadi, futhi ke nephupha lakho lokuba isebeleze imfundo likwazi ukuthi accredit this book ingaske lingafezeka. Inkosi kakhulu ngokusindwendwela. Right, mbukeli we-Ekhaya Jikelele, lo ke besincokola naye nguye uMbali Mavundla othe wathatha usiba nephepha wabhala incwadi ethi Kids on the Road, eqhobisa kaloku onomngqushwana ngezinto kaloku efuneke bayazazi emigaqweni, ukusukela kaloku kwi-signs, yonke into. Also nomntana aqhobiseke kaloku kule industry yemoto, i-automotive industry. Ngabula makhumsha, qiniseka mbukeli into yokubana uyazifumanela le ncwadi ukuze umntwana aqiqe aqonde mncinci. Ewe kaloku ligotywa liselula. Kanti ngoku masithi qhwi evenkileni kusekuninzi esiniphathele kona. Ubukele i-Ekhaya Jikelele apha ku-TTT. Siphinde sikamukele mbukeli Ekhaya Jikelele. Kuphakathi kokufana nokuphila okubhekeneke nebanyana namhlanje emidlalweni wayo wokugcina esigabeni samaqoqo kowendebe yomhlaba yeFIFA yabesifazane. Ibanyana ke mbukeli izogadulisana phela neItaly emidlalweni wayo wokuvala eqoqweni uG enkundleni iWellington ngehora lesishagalolunye ekuseni. Elakuleli ke lilele endaweni yesithathu ngephuzu elilodwa emva kwemidlalo emibili. Ukuhlaziya kabanzi kemalungana namathuba ukuthi ibanyana iqophe umlando ngokungena esigabeni esilandelayo salomqhudelwano. Samukela ke intatheli zemidlalo emsakazweni ongaphansi kwe-SABC Ukhozi FM
okuwumkhaba Madonsela. Mkhaba sekwamukela sibonge isikhathi sakho lapha ohlelweni Ekhaya Jikelele. Sibingelele noxolo, sibingelele kwithimba lonke bese sibingelela kubabukeli abahlezi nathi ngalesikhathi emakhaya. Ingabe kusekhona yini okusha noma okwehlukile bakithi okungenziwa ibanyana okungayithwala kuyiweze phela ibe kusela indawo kesigabeni samaqembu ayi-16 kulomqhudelwano? Angingabazi noxolo, kukhona abangakwenza ukuhle kakhulu okungathi kushaya noma ke ihora le-12 izwe laseNingizimu Afrika selijabule ngendlela izintokazi ezenze ngayo, ngoba ubungabubuka emidlalweni yabo emibili yokuvula kube lawo maphutha amancane. Ngikholele ekutheni umuntu uyafunda emaphutheni akhe, ngikholelwa ukuthi sesifikele isikhathi sokuthi balungise lawo maphutha, ngoba ububuka emidlalweni wokuvula esahlulwa yiwo kuyo iSweden ngo-2-1. Lo mdlalo kwakumele kube umdlalo esikwaziyo ukuthi sibambelele kuwona, okungenani ukuthi siyahluleka kunqoba sithola iphuzu sihlale ngokulingana. Eyomdlalo wesibili-ke yangikhathaza kakhulu iqembu lesizwe lase-Argentina sasesikade sihambe phambili ngo-2-0 si-discourse, okusho kona ukuthi-ke i-concentration ihambe silahlekele uma ngabe uqhubeka umdlalo, sibe too excited, sijabule kakhulu sibone ngathi sesiwinile, kanti umdlalo webhola lenyawo awunqobi unompempe engakayishaya impempe. So ngiyacabanga ukuthi likhona-ke ithemba lokuthi osukwini lanamhlanje lapha-ke eWellington Regional Stadium, njengoba sitholene phezulu ney'ntokazi zase-Italy, likhona kakhulu ithemba lokuthi-ke sunqobe lowo mdlalo. Yizeke noma siza kuwona-ke silokhu abakubiza ngama-underdogs noma-ke njengezwe elibonakala kungelula ukuthi lunqobe lo mdlalo, ngoba-ke uma ubheka lapha kucwaningo luveza ukuthi iNingizimu Afrika ino-17% ukuthi ngawunqoba umdlalo, kube u-24% ukuthi ingadlala ngokulingana, kanti u-59% wonke unikezwe izwe lase-Italy, okuyilona babone ngathi lingenza kangcono kakhulu kulo mdlalo namhlanje obaluleke kangaka. Uma ngabe sibheka-ke imbangi zayo i-Italy, Mkhaba, ikuphi banyana uzofanele ukuthi iqinise khona ngenhloso yokuncisha-ke umoya lase-Italy? Ngiyazi ukuthi usukhulumile-ke nge-focus, i-concentration, ukuthi uma ngabe sebekorile amagoli bangacabangi phela ukuthi umdlalo sebewunqobile, kufuneka baqhubeka belokhu bedlala. Yiziphi ezinye indawo okumele ukuthi banyana iqinise kuzo? Into yokuqala nje esibhekile kumqeqeshi uDesiree Ellis ukuthi uzomisa kanjani. Siyazi ukuthi siza kulo mdlalo ukapteni weqembu uRifile Jane wathola ukuthinteka emidlalweni wokugcina, so angathi-ke akekho 100% fit ukuthi angawudlala lo mdlalo. Siyazi ukuthi-ke sinoKholoso Biyane ongomunye umdlalo obalulekile, yena-ke ngeke azadlale ngenxa yamakhadi. So uDesiree Ellis sifuna ukubona ukuthi-ke bona kuyibaphi abadlali ababili angabafaka ukuvala lezi khala. Uma ngabe kwazile-ke ukuthi akwenze lokho, athola abadlali abasezingeni phezulu abazokwazi ukuthi-ke balwele izwe laseNingizimu Afrika, kuzokwazi ukuthi kusilekelele kakhulu lokho. Enye into kumele siyibuke futhi ukuthi-ke izwe lase-Italy liza kulo mdlalo emidlalweni-ke yale emhlane edlule likwazile ukunqoba emithathu, ladlala ngokulingana owodwa, lahlula owodwa nje kuphela, lo okugcina beludlala nalo-ke izwe lase-Sweden. iNingizimu Afrika emidlalweni emhlane edlule sisanqoba umdlalo owodwa, sadlala ngokulingana owodwa, saguqiswa kwemithathu, okubeka ngokusobala ukuthi amaphutha lanke siyayenze emidlalweni yethu kumele siqinisekise ukuthi-ke sewanciphisa, ikakhulukazi emumva, njengoba uThembi Khatlana ongumgadi wayebanyana kwakuveza ukuthi-ke ukholelwa ukuthi-ke abadlali basemumva ibona abavulela amanzi angene endlini, okuyinto enzima kakhulu. Kodwa kumqeqeshi uDesiree Ellis wakhala kakhulu yena ngabadlali basesiswini ukuthi-ke kuyibona-ke abadedela amazwe sibesidlala nawo, ukuthi-ke bathola i-ball position bazenzele esiswini. So yilezo inkinga-ke edinga ukuthi ilungise, kuyeka ukukhonjwana ngemino, kubhekwe emuva ukuthi-ke silungisa kanjani ithuba lokuthi umdlalo nomdlalo singenelwe amagoli amabili. Naye unozinto uKheli Swati akwazi ukuthi axoxisane no-backline wakhe ukuthi bafowethu gadani labantu bayasihlasela, so asingabanikeza ithuba lokuthi bakhahlele, because uma bekhahlelile kuba nzima ukuthi ngijinyelele emabholeni. Number 2, kumele silungise le nkinga akhala ngayo uDesiree Ellis ukuthi esiswini asililahle kalula ibhola. Inkinga yethu leyo ngeke ngakuveza ngaphambilini sixoxa nawe noxolo, silahla kakhulu ibhola esiswini, okuyinto egqilaza izwe lethu. Uma ngabe sesililahlele ibhola liyabuya lizolimaza thina. Mkhaba-ke ohlangothini lwe-Italy bakhona yini-ke abadlali abayingozi mhlawumbe okufanele ukuthi lakuleli libaqaphele? Impela kunjalo, ngicabanga ukuthi-ke mhlambe ngaphambi kokuba siqale sibheke bona-ke abase-Italy, bengithi ngisakhona ekutheni uma ngabe-ke ubuka iqembu esilibophele nathi linabo abadlali abasezingeni eliphezulu abanesipiliyoni esingakwazi ukuthi-ke sibabheke ukuthi-ke ngempela-ke bangakwazi ukuthi-ke balimele. AboThembi Khatlana, oJamini Sengwe, mawuthi uyabheka ukuthi-ke bakhona, ngokunjalo futhi-ke nabadlali abafana noNokomatlo, engisakhala ukuthi-ke naye ungomunye wabadlali ababalulekile ebekumele-ke simsebenzise kakhulu kulo mqhudelwano ngenxa-ke yesipiliyoni anaso.
ukuze sikwazi ukuthi simelane nezwe lase-Italy. Italy iyingozi kakhulu-ke inabadlali-ke abanesipiliyoni ngendlela esiyisimanga. Khona-ke intokazi lapha abathi uChristiana Gileri, uyena-ke umdlalo oye yahluphe kakhulu. Ngiyakhumbula nasemidlalweni wokugcina babudlala neSweden, uyena wayekade-ke eyiphela endlebeni. Bakhona-ke abadlali abafana naye lapha uChiara Beccari okumele futhi-ke agadwe kakhulu oqhamuka kwesokunxele, ngoba uma ngabe-ke sizokwazi ukuthi-ke simyeke simnikeze ithuba lokuthi adlale ibhola ngendlela ayithandayo, ungomunye wabadlali abazosidalela ingozi. Bese kuzoba-ke intokazi esencane ekhombisa-ke ukukhula yize noma isafika ekumeleni iqenje lesizwe lase-Italy, uCecilia Salvia. Uyena-ke futhi-ke omunye umdlali-ke ongeke ngimbone abamsebenzisa kakhulu ukumnika ibhola, ngoba unale khono leli lokuthi akwazi ukuthi-ke azenze abelula uma ngabe-ke bemdlalisa kabi unompemba vele amnikeze ifoul. So uma singakwazi ukuthi-ke sibheke lezo zintokazi ezintathu, uyena uChristiana Gileri, boyena-ke intokazi laphayana-ke uChiara Beccari, ngokunjalo nayo uCecilia Salvia, sizokwazi ukuthi-ke siyi-maintain i-Italy, ngoba nabo laba abanye asithi ukuthi abadlali kahle, nabo bayadlala ibhola ngendlela esezingeni labo, kodwa laba abathathe ngiqeda kubabali bona bangase basinikeze inkinga masingakhohlwa ibona. Kanti luthini udaba lika-Andile Dlamini bakwethu, uhlaleleni ebhentshini? Yazi leyo ndaba Noxolo inezinto eziningi kakhulu ezivezwayo ngaye, ngoba uzokhumbula ukuthi kuze kwaqhathaniswa ngokuthi umqeqeshi eveza inkulumo ethi-ke uyakhathazeka uma ngabe abalandeli nabathandi bebhola ngokunjalo nabahlaziyi bekhuluma kanje ngonozinto uKelin Swart ukuthi-ke uyena ocindezela izwe laseNingizimu Afrika, ngoba uzowaqhathanisa umqhudelwano wendebe yomhlaba edlule esasidlala ngo-2019, lapho aveza khona ukuthi uAndile Dlamini emidlalweni emibili wangenela amagoli ayisikhombisa, 7 goals. uKelin Swart emidlalweni emibili usangenelwa amagoli 4 kuphela. Kodwa-ke kuyamkhathaza lokhu ukuthi kungani engagxikwanga uAndile Dlamini. Yebo, iqiniso ngeke size silibalekele, sonke besibheka ukuthi-ke unumber 1 goalkeeper wethu uAndile Dlamini okuyena ozokwazi ukuthi asilekelele. Okuyimanje ngisakholela ekutheni amanye amagoli asengenile kuKelin Swart, uAndile Dlamini wayengenza kangcono kuwona, njengokuthi kuyakwazi ukuphuma amabhola amayemadu. uKelin Swart akazwani nokuphuma uhlala epalini, okuyinto-ke ethanda ukuthi ibe yincindezi kuyena. Kodwa-ke noma kunjalo ngathi iqiniso solithola kahle masebebuyile naye intokazi uAndile Dlamini esevulelekile ukuthi ayikhulumele nabendaba, ngoba kwamanje kusase ama-rumors noma izinsolo ukuthi-ke ujeziswa ngoba nakho ukuthi uyena waqala isiteleka, kanti ngokombono womqeqeshi uDesiree Ellis uveza ukuthi-ke umbone ngekho fit ngoba kwahlala isikhathi eside engadlali ngenxa yokulimala. Hayi-ke Mkhaba, sesiphetha nje-ke scale 1 to 10, sesikhuluma nje iqiniso-ke manje. Ingaba ngakanani nje amathuba ukuthi banyana idlulele esigabeni esilandelayo kwendebe yomhlaba? Yabona Noxolo, ukuphendula nje ngendlela eright lo mbuzo wakho obuza sesigoqa. Uma ngabe uqhathanisa iWorld Cup yangonyaka 2019, sabuya lapha sishaye kuyona yonke imidlalo. Umdlalo wokuqala sashaya ngo-4-0, sabuya sazoshaya ngo-1-0, sashaya ngo-3-1. Kodwa sikwazile ukuthi kulo mqhudelwano lo mdlalo wokuqala sishaye ngo-2-1, sidlala kangcono, sadlala ngokulingana ngo-2-2. Engingakusho nje ngiyacabanga ukuthi in a scale of 1 to 10, 8 out of 10 iNingizimu Afrika ngiyayibona idlulela kula 16 emqhudelwaneni wendebe yomhlaba, ngoba ngithembile ukuthi njengoba le mdlalo iqala ngo-9 yombili Argentina idlala neSweden, iSweden mayingasishayile Argentina kuyobe sekulele ezandleni zethu, thina sidinga 3 points nje sizosenza silale endaweni yesibili, siqhubeke sekula 16 silale emva kweSweden. Manje iSweden yona ibonakala ingayishaya neArgentina. Ngayibhubhisa nango-5-0 Noxolo, kusele ezandleni zethu kuphela ukuthi kube yithini esishaye i-Italy. iSweden ngeke izidedele i-Argentina, ngayishaya ngisho ngo-5-0. Thina kulele ezandleni zethu kumele sithole noma elilodwa igoli iswine ngo-1-0, sithole lo 3 points esiwufunayo, sikwazi ukuthi siqede endaweni yesibili silele ngo-4 points. iSweden ihamba phambili ngo-9 points ngoba izobe lokho kubeka ngokusobala ukuthi bayinqobe yonke imidlalo yabo yama-group stages. Hayi cha-ke Mkhaba, impela kuthiwa hayi sicross ama-fingers nathi sonke impela sibamba umoya sesiyobona ukuthi uyozala nkomoni, kodwa nje cha siwafisela inhlanhla-ke iy'ntokazi zize banyana. Sibonga kakhulu-ke ngesikhathi sakho namhlanje. Sibonga kakhulu Noxolo nakubabukeli, isithemba ukuthi iy'ntokazi zizosijabulisa sizwe laseNingizimu Afrika. Yebo-ke mbukeli okwamanje asithi qu ey'tolo, kanti mangabe sibuye mbukeli sikhona isivakashi esizothi uxoxisana naso la estudio, ufuna ukuphuthelwa ungayindawo. Siphinde sikwamukele mbukeli Ekhaya Jikelele, sibonge kakhulu ukuthi uhlanganyele kanye nathi nokuthi usahlezi nathi nje kusukela ngalesa sikhathi sifika namanje. Njengoba wazi-ke mbukeli ukuthi mina andiyithethe into engekhoyo njengokusho kaMadlongothi ukhuluma njalo maseshaya isixhosa sakhe. Bengikuthembisile ukuthi sinesivakashi lapha e-studio namhlanje. Nangempela-ke uMpume Mthombeni-ke udabuka eMlazi eThekwini, ungumlingisi-ke mbukeli oseke
wangena laphayana wahlabana ngeendondo waphinde wadlala nemidlalo yeshashalazi kuleminyaka embalwa edlule useke walingisa indawo ezahlukahlukene emidlalweni yeshashalazi yomsakazo yefilimu kanjalo ke naku television ngonyaka ke u2012 wahambela indawo ezahlukene ko New York ebambe iqhaza emidlalweni osihloko sithi Tin Bucket Drum kamuva nje ke usanda kulingisa indawo ephambili emidlalweni ozokushiya ubambo ngezansi osihloko sithi isidlamlilo okulindele ukuthi uboniswe emkhosini wezobuciko kwaZulu Natal phakathi komhlazi ishagalolunye nomhlazi 12 kwephezulu sikubingelela sesimpume ekhaya Jikelele. Ngiyabonga kakhulu nami ngiyabingelela kubabukeli. Sikuvusile namhlanje. Siyabonga nje ukuthi ukwazi ukuvuka uzohlanganyela kanye nathi. Sihlezi sivuka kule industry. Into zakhona ama call time mathi anytime. Yebo nango 4 ekseni no 3 ekseni so sesijwayele. So sesimpume ube umlingisi emidlalweni eshashalazi ke obizwa nge The Fire Eater isidlamlilo. Ngiyazi ukuthi ke lo mdlalo uke wakhonjiswa lapho oqala nqa kuma National Film Festival and ngizwa ke bengihlebela kuthiwa nje wathola standing ovation. Ngabe uzizwa kanjani nje wazi ukuthi umdlalo oyingxenye kuwo uthinta impilo zabantu ngalolu hlobo? Ngaso sonke isikhathi mangiperforma ngifuna ukuthi at the end abantu basukume bame ngeenyawo. Yeah, that's my aim every night nje engage. Kuyangijabulisa futhi ukwenza umsebenzi ophilisayo. Ngoba ngiyibize ngesangoma samazwi not isangoma esebenzisa imithi but esebenzisa amazwi ukuphilisa abantu so ngiyijabula ukubona ukuzwa ama comments abantu abasebezowasho ukuthi hey ngiphume ngingazi ukuthi ngithini angeke ngikwazi ukukhuluma nawe njengamanje mhlambe ngisafuna ukuthi lento ithi ukuthi ukudlala ekhanda lami until mhlambe emva kwa 3 days umuntu ube my contact bese chaza ukuthi emenzewa kwenzakala. Yes. Hayi sisimpume soxela lapho udirector wethu ukuthi ababukeli kuze bezobona isikhuluma ngani athi ukuthi kusifakela nje ivideo ke sibone isidlamlilo The Fire Eater. Lutho awusoze wangibulala mina. I'll be here past the John's judgments, past the coming of the horsemen, the breaking of the seals, the sounding of the trumpets, and the pouring of the bombs, past the earthquakes, pestilences, storms, the clouds of ash that suffocate the moon and sun, the floods and swarms, past the melting of the ice, drying of the rivers, and dying of the land. After those plagues have sucked the final breaths from the remaining sinners' lips, and have washed and sung the last corpse left to sleep there deep in the ground, past the reckoning, the reaping, the second coming, past Jehovah returning to guide his flocks into heaven's pastures and padlocking the pearly gate behind him. I'll still be here. No more lists or lines, no more suffering or shame. With hands raised to their heavens, I'll reclaim the dance of my ancestors, stamp out the coals left by hell's eternal flames. And when those first rains fall again to cool the steaming earth, and there's nothing, not a soul or human left, even after that, Zenzile Maseko, life giver, life taker, isidlamlilo, impundulo will remain.
hayi ngeke sisiphume yazi sekuthi nje singahlala la udirector lokho eqhubekile sekuthi angithi uyekelani usitephishelani like iya captivate this thing ukuthi uhlale kanje unganyakazi sengifisa nje ngabe sengiyazi ngoba mina ngakawubondo omdlalo sengifisa manje ngabe siyaqhubeka ngubone kahle manje uma ungangitshela ngiyazi ukuthi there's a lot of preparation ne research nokuthi ungene kwi character and all those preparations and owenza as an actor so wena ulungiselele kanjani mhlambe for this character nanokuthi futhi uphinde wasiza futhi nokubhala no produce so bezinjani inhlelo nje nokulungiselela lo mdlalo I company yethu iEmpathy Theatre esirana no Neil Coppen no Dylan McGarry senza kakhulukazi umsebenzi wethu u research based sesifuna ucwaningo ukuze lingahlali ema library lungahlali le ma shelves sesilithathe silibeke stage so that siyakwazi ukudila nezinto ezithinta umphakathi nokuthi after that kube nama discussions so isidlamlilo sibe naso iphathi yaleyo research because ngahamba ngayoxoxa ngestory salomama because we had 10 stories ezazi collectiwe from a hostel eThokoza hostel labantu besifazane eThekwini and sibe senza iproject eyayinkulu and then there was this story eyavene yahlala yona yathi mina ngifuna ukuxoxa ngedwa so eyayikhuluma ngomuntu wesifazane oyi-assassin so it was the first time seeing something like that uthi kwaba kanti ngama 80s kwakhona abantu besifazana baba ama assassin so it was interesting so sahlala phansi sathi no let's tell this story so ngase nge-lockdown ngase ngixoxa no director kuNeil ngathi Neil mina ngifuna i-character ezokungichallenge sengiqala ama 50s manje ngiyabona ukuthi iminyaka iyahamba so sekuzoqala phansi ngiphathwa amadolo nani ngifuna something nje ngizokhikha ngayo nje ngithi ukuthi uMpume uke khona something awayenza yedwa yabo so ukuprepare for i-character kwangisiza kakhulu ukuthi ngiyohlala naye lo mama i-character e-based again even though ezinye izitori besiyintshontshile nalapha kulaba abanye abawu 10 sahlanganisa but esakhe sokuba i-assassin isona esesihleli kuyisona isona esigxile kusona so ukuhlala naye ngimbuke ukuthi uwenza kanjani ukhuluma kanjani itone yakhe ubreathe kanjani mayixoxa nje umuntu njengoba esene stroke uwenza kanjani izinto njengoba esebenzisa isandla esodwa kwakukuthi ngiobserve ngikwazi nokuzwa ibreathing yakhe nje umphefumulo wakhe ngiphefumule kanye naye ngihlale naye spacini esodwa ngifile ne-energy yakhe ukuthi njani ikona okwangisiza kakhulu lokho ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyangakhe le character ngiyabona ukuthi kukhona umehluko khona uma ngabe usuku actor kwi-television noma ukwi-theatre and a lot of actors nama actresses esesaxoxisana nabo bayasho bonke they all prefer theatre wena sesimpume ngabe iyiphi oyithanda kakhulu nanokuthi isithini isizathu sokuthi uyithande kakhulu yona ngiyacabanga ukuthi i-basis vele foundation ye-acting fanele siqale khona laphayana e-theatre ukuze so understand izinto eziningi esizoyifunda before sifike ku-screen suke sekuthiwa tone it down yabo so into mina ngiyithanda kakhulu i-theatre ngiyithandela ukuthi i-live ngithandela ukuthi once kwathiwa nje uyaqala Mpume usuqalile uqalile akukho ukuthi cut yabona because sometimes because mina ngingena kakhulu kwi character ngingene ngisebenzisa kakhulu i-method acting ngingena ngizwe ukuthi ngiphakathi and then imusuthi cut ngizwa ngiphazamiseka so ngithanda if also nokuthi uyayifeel i-audience uyeza ukuthi labantu laba bayangizwa banami or abekho nami if bengekho nami angibabuyisi you can play around with your audience ubathatha nabo futhi they fit bayakufida nge-energy yabo nama responses abo bakunikeza more uqhubeke more ubanikeze more ba entertain and then at the end it's that standing ovation at the end and the clapping and you know that it's so fulfilling yazi uma ukhuluma ngokungena kwi-role ungene kuye sengiyacanga ukuthi konje lapha ku-Durban Jen wakwadlala iphathi kuba wakatha manje abantu babethi nje basebehlangana naye emgwaqweni ngoba phela udlala iphathi yomuntu lapha utshwala ukugembula njalo njalo abantu abaningi uma behlangana nami bavele bathi hawu
Ngoba right nje. Hawu, wabukeka umncane abanye bayifake bona estoryini bathene ziphi imali zethu akatha sifuna imali zethu zestokfela yobona nje yes and but it's lovely comments that you get from people bathi uyayishaya impama hayi umshaya umbali wenza kahle wamshaya abafana bathi hawu kodwa usumshayelana umbali yobona nje uthola ama comments ahlukene yeah hayi cha sisimpume siyakuncoma kakhulu ngomsebenzi wakho omuhle hayi uyawushaya hayi uyayenza into yakho sengwakhulu usivakashele futhi sikufisela konke okuhle ke ku career yakho njengoba usho nawe ukuthi ubusufuna ezokuchallenge lapha etheatre hayi mina ngiyazi another 10 years uzobusase strong futhi ngibona ushaya lapha kuma highlights usazoqhubeka ushaya sibonge kakhulu ngesikhathi after this is Europe yes that's the spirit Europe here we come sibonge kakhulu ke umbukeli njengamanje ke mbukela ke sithi qunje ngaseyitolo sizobuya emva komzuzwana